ukuthi umawaso udisable ufake izimali uhlala kubo kodwa lo muntu uhlala nami mfethu uyangithola uyangiwayinda mfethu yonke leminyaka lo wena mfethu ayibona lona yonke leminyaka manje uthi usebenze elethuze ngathi unamanga ukhipha nendoda Mandla wezi hayi futhi bafo ukuthi uyayena lo uhlale phansi cha mfethu mfethu indaba ohlala mfethu ngiyahamba manje ngiyayeka le ntalo umuntu mina manje ngicela uhlale phansi mfethu awunamasimba sizoxoxa nje lana mfethu mfethu thatha lesidwedwe uhambe naso sekulo bafo wena nje osibize lana bese sizelana manje sesikhona soyalwa futhi azi mfethu kuningi mfethu sokushilo manje mfethu usukwazi ukuthuka mina ngiyanyanya usukwazi ukuthuka mina manje isidwedwe Uthuka mina ngifuna manje. leyo ndoda yazi ngifuna impilo yakhe ibe miserable yazi usuthuka mina mandla wena mina lo kuthengela ama-anda mina akuthengela amasokisi kumanje nje imali yami usukwazi ukuthuka mina wena vele fanele ngikuthuka ngoba wathi usebenze ehhotela kanye yodunusa noTerence le mahhotela ufuna ngiyasebenza kusalayo ngikondla wena usebenza ngani usebenza ngani angikwazi manje ngiyasebenza uyaqwayiza ngani? wena usebenza Wenzani? ngani awusho ukuthi undlula umbhede walowo Terence baphuza nalowo Terence yiwo leyo nto mina mali angikwazi Akushoko wena ukuthi Ufakazi nje efonini kufanele enze njani akhiphe ifoni umsebenzi wakho ukudlula umbhede ukufaka iphuzo ilona ihhotela lena oh wena usuthi umbuso sawusuthi mali Udeka, umbuso. sawutshela lento ngitshela yona Okay angibuyele ngapha kwena zisobili yonke imali oyisebenzayo noma ubefike akudunu okay ubefike udunusi Bevele idunusa ngiyayibuka lesidwedwe lesi bafu ngicela wehlisa umoya asisho njengobesho wena ubefike udunusela uTerence akunikeze imali uyithathe leyo mali ubuye uzoyidla nomandla Nkosi yami angidoli futhi mina sathane namabibani sathane namabibani ifoni amabele angenaphi ifoni namanga awaba afunani efonini yakho ungazongeza isidingo awusabazela amabele amali Dakelo yabona-ke thatha ngeke ibele lakho lalela mfethu Elingelwa wena lengane. emakhaya mfethu uyithathe emakhaya mfethu Hayi, uyifundise mfethu, ifeyile umatric yise le wena mfethu ufundisa mina ngani? ema-finishing school Ungifundisa ngani? ngikuzama suka manje uhambe uyodunisisa omunye umuntu ungizama ngani khona ufuna ukuthi danki kumina uyanya ngemali eheni Dunusa. ngawo-ke lowo ngidunusa ngithi nje ukwazi ukufola manje ufonela abantu ngemali yongidunusa ngithi ungangicasuli Shuthi mina ngingenela ngenxa yokuthi kudunusiwe kwafonelwa mina usho njalo phela usho njalo angithi ngifuna nezwi lazi ukuthi lo sathane namabibane lesidwedwe sibazi nje namadoda ukuthi leti idliza imali zamadoda leyo Terence nokubhejelayo owazi ukuthi uhlala kini kanti uhlala nami